bafethu. Unqaba ukuthi ngifuna ukuyobona umzukulu wakhe yebo. So buka manje buka kabaleka mbukeni. Ngicela nimbuke njani? Yes, cela nimbuke ya. So ngiyamcela la ngisicela sobona umzukulu wakhe yebo lo. Uyangitshela ukuthi ufuna sombona mekuphela inyanga. Kithi inyanga kanjani ngoba phela futhi umoto ikhona. Athi anginamali, kithi mina ikhona imali nje, nginayo asambeni. Sicela ukuhamba ngobona umzukulu baba. Hamba phela ingane yakho hamba uyibona. Ngicela ukuhamba ngemoto yakho. Hayi hamba wena uyobona insizwa zihamba ziyobona ingane zazo. Sicela ukuyobona ngemoto yakho. Hamba yami imoto angifuni nemoto yami. Wena thatha wena hamba uyobona umzukulu. Indaba abanye bahambisa abanye abadayikhayo uyabahambisa ngemoto kodwa mina angikwazi ukuhamba emoto yakho kufanele ngigibele. Unginika imali yokugibela mina angikwazi ngihambise manje phela. Ngicela ukuyobona ingane yami ade ngibophile lo muntu lo. Wangibopha sekunesikhathi singanani ngayibona ingane yami bafethu. Ngicela ukuyobona ingane yami. Domestic violence. Ngicela ukuyobona ingane yami. Domestic violence. Wathwala ngomawe nawe uthi wathwala ngomawe. Inomali umthuko. Uzotrenda manje. Usizenze umuntu ongazi, wazi kahle. Lalela lempatha lena izenza umuntu ongathi akazi. Cabanga umuntu ubizwa ngempatha. Ngiphatha ngoba vele kuyiphatha. Ingqwabelani usambe sobona ingane. Uzukulu wakho. Uzukulu wakho. Kuyemithizwa ngazale wena. Wena ufuna kuyangisiza njengomzali. Ngidepende kuwena ngoba ubaba uyiphi iphathi ozoyidlala njengobaba baba. Uyinsizwa. Ngicela nilalele wena. Uyiphi iphathi afuna ukuyidlala njengobaba yena. Ingane yakho ngiyakondlela. Ungondlela ngiyakondlela usomzili awukwazi ukondla ingane zakho. Awuthandi wena umzukulu kodwa wena ngondla ingane zakho. Into efanele kuyenze vele wena angalemhlabeni uzele ukuthi ufuna ukubuka ukuthi stupid. Uthanda imali kuphela lo. Kodwa wena ngondla ingane zakho. Ufuna ukungondle. Ufuna ukungondle kanti wena umdala kangaka uno-34 years. Ngisho ngaguga ngiyabe na 50 time lami. Ingane zakho awuyilahli. Ishilwane masesisilwane. Hayi ukhuluma sona isilwane wena isilwane. Shuthi ukhuluma ngezilwane umbukeni ukhuluma ngezilwane. Shuthi kuyasho ukuthi uyinyoka. Umahado wayingitshengisa inyoka le. Inyoka lena bafethu. Uyinyoka lo muntu mfethu. Uzotrenda vele. Uba ngifaka manje. Ungabelani ngabona umzukulu wakho. Umzukulu wakho ngiyamletha mina emhlabeni ngifuna ukubona ingane yami ngemoti yakho asambeni nawe. Siyaphi indawo ufuna ingane yakho wena uyinsizwa. Angifuni ngicela ungihambisa wena. Ngicela ungihambisa wena baba wakho. Wena yakho kadila ungayiboni. Ade ngayiboni ke bezothola lapha isikhathi sokuyibona ngibhizi. Ihlala la ukhona. Ibhizi ngiyadayisa ithambo ngizama ukuthi survive ngoba ufuna ukuthi ngiyosebenza. Angifuni mina umdide indaba unganginiki imali ukuthi ngiyolungisa into zami. Bukani le question. Indaba unganginiki imali yolungisa into zami. Ungabe uzotrenda ngempela. Indaba ungayilungisa into zami. Ufuna ukulungisa into zami license. Nginika imali yolungisa. Ufuna ukungiphelezela ngiyolungisa into zami lapha. Ngiyisho kanjani ungishizilisa kanjani? Ngoba ngishizila kanje sengayithi imali. Ngiyashizilisa wena. Wena ngishizilisa wena. Ufuna ngishizile lo. Udla imali wena uma uhamba wena. Manje ufuna ukuhamba nawe ufuna ungene sengikhokhela bakubone awubonakali uyawu. Sengikhokhela lapha uza la ekhayeni ngoba awubonakali oze ekhayeni. Abafuni aba nawe ukhokhela abafone ozakhilungu. Uyayidla imali manje kuthumini. Ithamba hamba onke ukuthi awubuyeli kumina ubaba sengiqedile. Uyayidla imali. Manje ngifuna ukuhambisa ngihambe nawe sengikhokhele kulunga into zakho lethona. Hayi indaba ungazange wesivili wangibopha indaba engafikanga wesivili. Angifikanga ngoba ngathi wawubushwe yimina for domestic violence. For domestic violence, if domestic violence ngoba wanginika imali ngicela imali. Ngacela imali yamakhokho wanginika cha ukuthi domestic violence. Sambamba bukade qamba banga. Ngangithuka ke ngoba ngathi wathwala ngomawe. Nathwala ngomawe nomali umthuku. Nathwala ngabafazi njalo nomali umthuku. Nabathwala ngabafazi labo. Benomali umthuku ngiyawatshela umphakathi. Na ugcwele lebaba ngibona. Wathwala ngabafazi nina nomali umthuku. Nabu indaba wathula manje. Bambani ke mfana nami iqiniso bafethu sisebenza ngeqiniso thina sidlali lo uzotsheka manje time wami manje uNkulunkulu uthe baba akhuluma ngizokhuluma ke manje bukusethula nilalele mina ke manje kuyasho ukuthi mina ezotrendisa lo mjidi ngifuna vele ukunyoka ayibona kanjani izolo usethule manje kade khuluma what happened why you go silent my bro why you go silent now
He's gonna trend, boy. You're trending.